Sisithandiwe kunjani? Ngiyaphila futhi njani? Siyaphila. Uhlobene kanjani nalamadoda? Lamadoda unkosikhona Mthembu ubhuti wami ophakathi. Then mase kuthi laba abanye bebengomakhelwane la ebengikade ngihlala khona before. So uhlobo wami kulapho nabo. Yeah. All right. So ubuvele unethemba lokuthi wena kuzolunga egcineni ngoba nawe ubuwazi ukuthi abandakanyeke kuleli cala. Ithemba baba benginalo noma kwesinye isikhathi beliye lingilahlekele ngokuthi indlela icala elahamba ngakhona kwangenza kwaphela wonke amathemba engangithi nginawo ngendlela okwenzeka ngakhona. All right. So ke kodwa ke waqhubeka ulokhude uyobabheka ejele. Yeah. Isimo ekhaya besinjani? Yo isimo ekhaya besiyisibi kakhulu kangangokuthi ubaba wathi bantu abami ngiyabona ukuthi leli cala alihambi ngalendlela okufanele lihambe ngayo. Benganjani ukuthi sithole ummeli ozokwazi ukuthi asimele. Ngathi mina baba uma kuukuthi ubona kanjalo angiboni ukuthi ikhona inkinga. Wathi ngoba ngibona icala ahlali lathatha mhlawumbe unyaka wonke icala lingahlali. Lo lihlehla nje. Yes. Lize laqala ukuhlala icala sesitholile ompungose laqala ke lapho lahlala. Nalapho uma ngabe sehlala kwaba khona lezo inkinga lezo ngoba kwakushintsha ama statement. Iyona inkinga yayinkulu kakhulu ke leyo. So lahlala ke icala kwaze kwabe kuthenini ke bayagwetshwa ke. Okay, nalapho sebegwetshiwe wathi ubaba bantu abami noma sebegwetshiwe ngiyayazi impilo yasejele ngike ngaboshwa iminyaka ngiboshelwa imeda ngingakaze naminyeza nga-applyela i-appeal ngaze ngigcina ngiphumile angifisi umntanami ukuthi ahlale kuleya ndawo akusiyona indawo engahlala umuntu ophilayo lapho uma ngabe engahlala laphayana okusho ukuthi uyophuma mina sengafa nalapho ngaleso sikhathi iminyaka esesicabanga ukuthi mhlawumbe uma ukuthi bayagwetshwa bengagwetshelwa phekwayo sasicabanga kuthiwa imeda iqala ku-10 years above ezibe ngabantu abangakaze beze beboshwe sasicabangela leyo minyaka leyo i-day yokuthi before bagwetshwe kwathiwa bazogwetshwa ngaleyo day leyo ubaba akakaze eze ngelast day wathi akazizwa kahle akazokuza ngosuku lokugcina ngoba sekucacile ukuthi bayagwetshwa. Bagwetshwa ke kulo 25 years. Kulo 25 years ngangingedwa ekhaya. Wawungekho umndeni ngangina kwakuyimina kuphela ngangimele ubhuti wami. Kwakunzima kakhulu kumina ukuthi ngidlulise lo myalezo loyo ukuthi ubhuti ugwetshwe u25 years. Ngabatshela sase sithi asingamtsheli ubaba ngoba njengoba kuthiwa lo 25 years akona nalo 10 years bese ucabanga kuzoba nzima kakhulu kuyena while njengamanje engekho right. Nangampela samqambela amanga ubaba samtshela u10 years agwetshwe wona. Wayesethi ke na ke kulo 10 years ke bantu abami asiqhubeke sifune iappeal kumpungose aqhubeke simele. Sahlangana nompungose yaqhubeka iprocess up until kuze kufike ekuthenini kubuya ama document yonke leyo nto leyo. Uthe sekubuyela ama document sesiyazi idate okube ebhlungu kakhulu. Uba ubethi mangabe ehleli nje ngonakeli lutho kuhleli kumnandi. Umuzwe esekhuluma indaba yakhe uEwa. Sibiza ngoEwa ke kahle kahle. Athi bantu abami yazi angabe umntanami la khona udlile na. Ngiyayazi into yalapha ya. Lapha yana uye uthi uphethe ukudla uthathe lokho kudla kuthiwa ngeke uzudle wena siboshwe. Uthathe kuchithwe. Athi ngiyafisa ngazi ukuthi le ayenzayo ummeli njengamanje yeaphila ngathi ngaphumelela kungabi namathunza amnyama. Hayi baba kuzokwenzeka. So ubaba imphazamisile leya nto leya ngoba ubumbona kwesinye isikhathi ukuthi iyamudla. Ngoba into bethi noma umfonele ungekho eduze kwakhe ukhuluma enye into athuke sekhuluma lento le. Yabo. Yeah. So ubaba ke ugcine ngokuhamba emhlabeni. Ayish ngo-May 7. Before May 7 after iphasika lalinge 27. Yes 27 ubaba wangena esibhedlela engeniswa ikhona ukuthi ushawe istroke. Yeah. Ekushayweni kwakhe istroke wangakwazi ukukhuluma kwazi kwaba uyahamba wahamba nge7. Hayi phepha sangibake kuthi ukuthi ubaba uze uyahamba
uhamba idate sesinayo ukuthi uya ecaleni ngomhla ka-31 October akasakwazanga ukuthi ambone lo muntu ebekade kangaka ethi ufisa ukuthi aphume. Yo no kulungile dadewethu siyabonga kakhulu ukuthi usilandise bayithu dabula ubuhlungu kangaka phephisani